Hayi ngeke madoda. Hayi ngeke madoda akukhunye iqiniso. Kuyonakala izweni. Uma singasukumi thina uma konakala siyothi sasithulile. Ngeke madoda. Ngeke madoda. Uyabona udaba oluthinta abantu bokufika. Hayi. Khona la isiphuma khona esandleni madoda. Udaba oluthinta ungimasha khona la isiphuma khona. Udaba oluthinta uJulius Malema khona la isiphuma khona. Mase kukhuluma mina ke kusuke sengikhuluma ke okugcina ngci. Udaba oluthinta abokufika nohulumeni wase South Africa. Hayi khona liphuma khona. Khona iyaphuma esandleni. Udaba oluthinta amamash la wenzakalayo yaphuma esandleni. Uyabona ke into uma izophuma esandleni uyibuka ukuthi siyaphuma esandleni. Yaphuma esandleni manje. And akufanele ngabe lento ethinta amamash ifika kulesigaba efika kusona akunasidingo. Akunasidingo ukuthi ifike lesigaba efika kusona kodwa makukhulunywa iqiniso. Khuluma iqiniso. Hayi nasidingo. Julius Malema lapho ukhona ndoda. Ngifuna ukukuthinta impela nawe. Uyazi ukuthi mina ke umuntu mangimkhonzile ngisuke ngikhonza ispirituality sakhe. Kodwa ngeke ndoda, ngeke ngikukhonza impela mfowethu futhi akekho umuntu oyongishintshisa ukukholelwa kubuhlakani bakho kodwa kulokho hayi babi yaphuma esandleni. Show me looking back futhi onyanya ofokofo ngeke ngizwe ngempatha mina. Show me looking back. Into mayiphuma esandleni ukuthi isicefe salezi zinto eziphuma esandleni inganakwa igcina igaxelisa abantu abaningi abahleli emakhaya. Noma yini into ebayi riot igcina igaxelisa abantu abahleli emakhaya. Nimbonile nje uTrump le ko USA enza izinto zakhe. Namhlanje kugaxela abantu engakazi bacabanga ukuthi lento kaTrump umuntu yom-affect. Diesel banyukile. Banyukile diesel kakhulu uya-affecteka lapho ukhona njengamanje. Ezinye izinto ziyamdinga umuntu ozokwazi ukuma bese yakhuza. Bese yakhuza. Hayi ngeke madoda. Ngeke. Ngoba izothi isuka lento ibiphuma esandleni. One kuyilungelo. Into ewi-constitution lengikhuluma ngayo. Kuyilungelo vele lomhlali waseNingizimu Afrika. Ungimasha kulona icala. Ngeke futhi kushintshwe manje mase kuthiwa ungimasha sokucala. Ungimasha akulona icala futhi akushiwo ukuthi imahla kangaki. Kodwa umbuzo wami uthi kuzoze kumashwe kangaka yini enzima ukuthi uhulumeni akhiphe izwi elithi abantu abangenawo ama documents ukuba seNingizimu Afrika abahamba. Yini enzima ukuthi upresident bezongena kwipodium aqinisekise lokhu ukuthi uma ungenawo ama document aseNingizimu Afrika hamba kusatshwana ukushiwo leyo nto le. Ngoba vele umuntu ongena ekwi-country without i-documentation yokungena lo country lo muntu usuke enza ubugebengu. Yini enzima ukuthi umuntu bese egqekezile wangena ngaphakathi usuyasibamba isigebengu bese uyasibopha bese usifaka ejele from ejele siphume sihambe siye ku. Yini enzima? Mina understand mina ukuthi yini enzima. Engazi impela nje into kuze kusuka umsindo kuze kuphithizela iCountry kuze kubukeke sengazi ukuthi la kwiCountry akulawuleki. Yini enzima nje uhulumeni upresident ukuthi ayi-address lento. Ayi-address lento. Ukuthi bonke abantu abakulelizwe abangene ngokungemthetho igebengu lezo.
Igebengu lezo. Bonke abantu abakulelizwe abangene ngendlela abangahlushwa labo ngoba banama document. Abantu bethu abakwamanye ama-country abanama-document, ama-countries abangabahlukumezi. Kuzoze kusuka amanye ama-country acabanga ukuthi kuhlukunyezwa abantu bawo kwenye izwe, kanti akuhlukunyezwa umuntu, kukhulunywa nje ngamaphepha okwazi ukungena ezweni. Yini enzima? Oh, ngeke madoda, ngeke madoda. Ngoba manje akufanele phela kube ngathi siyidididi sonke emhlabeni. Ngeke nje wena uvela usuke manje uyogulukudeka uyongena e-USA, uzoboshwa. Hayi ngeke uhulumeni usiqala ukusolisa manje na. Awukwazi uhulumeni ukuvele nje yonto into ekumele ibe seqhulwini. Hayi lokuthiwani kume ukuthi sithi abangenama document abahambe, sifuna amaphoyisa angene door to door kubhekwa abantu ukuthi banawo ama document. Yini enzima lapho? Ikithathwe nje lento njengento ephuthumayo ukuthi abantu abangenama document abahambe. Isonto nesonto kubalwe abantu sebehambile abangenawo amaphepha njengoba kakade kubalwa abantu ababehaqwe i-coronavirus. Sinikeza ama-stance ukuthi kuleli sonto sekuhamba abangaki, elele la kuhamba abangaki, onginalokho kuloku mbambatho. Hayi ngeke madoda, ngeke lento nje bafethu mawuthi uyayibona ukuthi upresident uthuleleni. Why umuntu ezoncengwa ancengela ukuthi khona igebengu eyingenile? Hayi ngeke madoda. Mhlawumbe abanye abantu abayi-understand lento uthini. Ukungena emzini womuntu ungenayo imvume wisigebengu baba. Uyatrespass mos. Oh ngeke baba, ngeke. Hayi ngeke baba. Hayi lento manje ifuna ukushintshwa. Kube sengazi ukuthi kuliwa nama-foreign. No mos. Kuliwa negebengu. And igebengu eziningi ilezi zebala lethu ezingena ngomkoshosho. Hayi ukuthi azikho ezinye inhlanga. Uzwe kahle, zikhona nezinye inhlanga. Kodwa noma yinini lento isikhathi esiningi isebenza ngobuningi. Ukuthi ama-statistics aveza ukuthi ubugebengu obuningi benziwa yilabantu abayebala lethu abangena kwi-country bengenawo amaphepha abanye babo. Hayi ukuthi amandiya wabenzi, amakhalati abalokhu ababelungu abawenzi, azikwenzi ziyakwenza, kodwa ama-statistics athi abantu abona kakhulu ilaba. Sengiphendule laba bathi yini ngashiwo kwezinye inhlanga why focus. Ama-statistics yilaba abona kakhulu. Asinalakho idubo namhlanje ngenxa yabantu abayibala lethu. Hayi ngeke madoda. Julius Malema, ake ngize kuwena ndoda manje. Ngize kuwena ndoda. Kumnandi ke mawuboniswa yimina ngoba mina at least ngiya-understanda futhi angizi ngepolitiki. Julius Malema, hayi ngeke ndoda. Julius Malema ngiyakwazi ukuhlakaniphile mos. Futhi ake ngiqale ngikuprotect nje before ngitshela iqiniso lakho. Lento ukuthi khona imali onikwe yona eyokuthi uvikele abantu bokufika ayikho amanga lawo. Ayikho imali onikwe yona ukuvikela abantu bokufika. Hayi lapho ayikho imali onikwe yona ukubavikela abantu bokufika. Wena Julius Malema, wena ufuna ukuthandwa i-Afrika yonke yonkana. Wile nhlobo ethi mayifuna imali igcina inikela ngabantu bakubo. Wile nhlobo enjalo bafu ukuthi wena unganikela ngomuntu wakini ngoba ufuna lokho onephupho lokuthi uyakufuna empilweni ugcina unikela. Wena unganikela futhi even nangengane sometimes oyizalayo ukuthi angeke izwe ngengane. Unganikela bafu mawusufuna liyanto. Ungasacrifice into ezibalekile my brother. Bafethu njengoba silapha eMzansi asinaye enye country ekuthiwa singabalekela kuyona. Sithi siya kwamanye ama-countries sibuyiswa kule country le. Hayi Julius Malema, ngikutshela iqiniso mina my brother. Iqiniso yilokho kokuqala ekokuthi ufuna ukuthandwa, kodwa manje ufuna ukuthandwa kambi, ngokuthandwa ngongakwazi ukumela abantu bakini. Bafethu ukucrowdeka nje, ukucrowdeka nje akukho right.
lento ifana noma ko Christmas kufika ama visitor obungaba expectile fithi indli crowdile nje thola ama visitor lana kuyadliwa kuyaphuzwa kwenziwa yonke into ngesiphithiphithi uze ngenhliziyo bengabe uyi breadwinner uthi kodwa bohamba nini ku crowdeka nje akufuneka ku crowdeka baba lento kufanele iziliwe yingane lezi zilwa yingane manje ngabe nina malema lento niyakwazi ukuma ukuthi ngathi sebaningi abantu abazigebengu abangene ngokungemvumo amaphoyisa wenza umsebenzi wawo okufanele hoy ingoba ufuna ukuthandwa mfethu okwesibili mina ngiyazi mina ngithi ispirituality sakho siyadonsa kulamazwe lawa ngaphandle siyadonsa ama rituals wakhe amanye wenzayo aya connecta nengaphandle nalamazwe ngaphandle uma nje ngingalibeka limi ngingama ngithi umuntu oyispiritual father sakho ukulamazwa ngaphandle you respecta liyonto iritual yakho mina ngifihli mina ngiyakwazi ukuthi strong lapho nje mfethu awonilayo strong lapho futhi ngiyazi ukuthi ipower hamba nayo iyakwazi ukuphenduka but akufanele usebenzise ipower yakho kakhulu ngenasidingo ayisebenzisi kanzima ipower mangimele wehlisa umoya ehla ukuze kukhule yona ipower ungalwi into ekhombisa ukuthi lana abakwenu sebeyangabaza abalandeli bakho mfethu sebeyangabaza abantu abavotayo sebeyangabaza ngokuhluleka ukubamela mina ngiyabona ispiritual sakho kodwa mangaqhamuka umuntu athi unikezwe imali hayi amanga lawo yini enzima Julius Malema ukuma ube umalema esimaziyo okwazi ukuma ezintweni ezibucayi ume uthi umuntu ongene eSouth Africa engenawo amaphepha isigebengi leso akaboshwe leyo muntu akaphindiswe kena kubo bebuye akabuye senamaphepha ngoba sisho ukuthi abangeza abantu sithi kodwa abangene ngendlela yini enzima Julius Malema uyozujwayelwe yingane nje impela uyozuthukwe yingane ngempela ngoba yini enzima mfethu hayi ngeke Malema mfethu ngeke Malema ngeke baba ake nibe namasende njengamanje ake nibe namasende manje ake nikhulume nje iqiniso even manje mawungabona umuntu ejump engene emzini nomuntu icriminal leyo umuntu bejumpa ezeningizimu Afrika icriminal leyo isigebengu leso awukwazi baba umbambatha kuthiwa kunezigebengu ngaphakathi uyambambatha hayi ngeke baba kanti inhloboni epolitiki lesenidlala manje inhloboni manje akusho mina ukungibhaka futhi onyanya wafoko ngangeze fokhole mina bathule nje abantu madoda ngoba uyanibona ake ngibuye ngixwayisa laba abamashayo manje madoda anginichazele kanje I am a spiritual person mina hayi futhi uma mpara spiritual person niyabona isiphithiphithi esenzakalayo uma isiphithiphithi sabasiningi esenzakalayo kwaba nesiphithiphithi esiningi imimoya legijinywa nayo amadlozi abantu legijinywa nayo sekhona ngishilwane within abantu that is why uzobona abanye abantu bebe practice ama rituals wabo ngendlela abazopractice ngayo during ilokhuzana imashi ku involve imimoya no imimoya beke yasebenza kanzima ifuna igazi ngiyanitshela nje mina imimoya beke yasebenza kanzima ifuna igazi isuka izifunela yona fana noma usebenza kanzima funa ihlahlale ubuye uhlabe ihlahlale ubuye uhlabe hlabe inkomo hlabe imbuzi uhlabe inkukhu uhlabe imimoya nje beke yasebenza kanzima yagijima ilwa beke yalwa ifuna igazi kulesigaba esikusona ngeke ifune igazi lenkukhu imimoya ngeke ifune igazi lembuzi ngeke ifune lenkomo kuzothi qhwi masifuna igazi lomuntu hayi ukuthi inini abantu abahola imashi enizothi hayi sesifuna lonto leyo baba kuzovele kuvuka abantu emalokishini ngokuhlukahlukana bavele bababulala abantu bokufika bethi sithe hambana nizwa
uthi uyezwa sekufe 5 ngapha sekufe 4 ngapha sekufe imimoya iyobe isihlabela igazi. Lento is too dangerous bafethu. It's too dangerous lento. Kuthi uthi uyagijima uyokhuza uzwe kuthiwa nangale sekukhona selimele nangale khona selimele ingasakuyethiwe imoya mayisifuna igazi ayilawuleki and iyazenzela. Njengoba ngikhuluma nguKing Phaka ngithi angikhulume ukuze nayo imimoya izwe ukuthi mina ngiyazi ukuthi isiphetho kugcina kuyini. Ngiyazi. Ngirizwa ngithi mina abafethu ngeke thulelweni ngempela manje. Yindaba lento ingasukumi nje kubikwe bold ukuthi abahambe. Khona umuntu abayethembisa ngezinga eliphezulu lekuthi kuba ubani lo muntu ommeli iPA lapha yana ubani lo muntu ommeli iPA lapha. Lokuthi u18 eyayithembisa le out le yana isakhankasa mani. Yayizigquma izivuza amathe ithi abahambe namhlanje ithuleleni le out madoda. Namhlanje ithuleleni le out madoda. Hayi ngeke bafowethu ngeke. Kuzoze kuphenduka izwe uyabona nje ngesikhathi selooting akekho umuntu owayeplana kusahlukunyezwa uZuma kulokwehlwa kwenyuka kuyiwe enkandla kuyiwe enkantolo kuyiwe enkandla kuhlangane kune COVID kufika amaphoyisa phazamise akekho umuntu owayeplana ilanto izojika esithubeni iphenduke into aphendukayo ngeJuly unrest akekho owayeplana leyanto le yazenzekelela yona. Even nabantu babekhuluma njengama public speaker not as ama instigator laba gcina beyiwona ama instigator. That is why noma uthi uyabopha ama instigator awabopheki because awayiplananga leyanto. Wona ayekhuluma ngokubona kuhlukunyezwa ikhehle. Lana ka sikhuluma kwi level ekhehle. Sikhuluma kwi level yemimoya yala eNingizimu Afrika versus imimoya yakamanye amazwe. EyaseNingizimu Afrika ithi kwangena igebengu ngakwathulakala nje. Hayi suka nini madoda. Malema ngiyacela mfethu ngiyazazi ezinye ingqinamba ezithi isinqumo sithathile ungasijiki. Kodwa lesi hayi sijike kancane ungasijiki kakhulu sijike kancane. Ngibonile mina usuthi uyazama ukusijika wasijika ngorong futhi. Sibonile mina usuthi uyazama ukusijika wasijika futhi ngorong. Usuthi hayi kulungile abangenama document abenzelwe bekhona la ma document baba ngikubonile ukuthi le ma document uyakubona uyayibotha ibalekile kodwa iphutha elokuthi uthi abenzelwe swebela funa bahambe uma sebehambile besebenza kahle ama documents abo. Lento yabantu abangenama document isihlukumeza even nalaba Nkosi yami abanama document which is unfair kubona. And izwi manje lisaqondi sengathi manje kuliwa nama foreigner. No, nathi phela sama foreigner kwabanye amazwe akwazi ukuliwa nama foreigner kuliwa nento eyisigebengu engena ngokungemthetho. Umuntu ongathi hayi akuliwe even nalaba abanama document isilima ke leso asazi lutho. Ngisho ukuphuma nje kwicountry siye la eAfrica sikwazi letha loni ke ukuphuma ke manje sesiya ko Mauritius asazi leso. Bakhona bangasho bethi hayi abahambe even nalaba abanamalo bese uyambuza umuntu loyo ukuthi mfethu uke nje wayi-applyela ivisa ya approve waphuma kwicountry wahamba ngendiza phezulu. Yabo umuntu nje uke waphuma ke nomuntu osazophuma ngeke azasho kanjalo kodwa loyo angama ukuthi abangena document abahambe ngoba nawe mawuphuma ngeke uphume baba ungenayo ivisa uya kulamazwe lawa ngaphandle ngeke uphume ungenayo ivisa ngeke baba even la koSwazini la ilaphi la elokhuzeni lamazwe ala eAfrica ukuyungenayo passport baba ngeke uzuyi yafuna passport. Passport. Let us all be honest and respect our country and face the truth. Kungabe ngathi ezinye ingane ngabe zimasha bengathi ziyahlanya
Akusakhathele zona, sekukhathele ngisho amadlozi ala eSouth Africa. Hayi amadlozi azo. Umehluko zona sibe umhlatshela ukuthi gijimani, kodwa kukhathele ngisho amadlozi ala eSouth Africa manje. Ngoba yabonga ukuthi kuyaqhashazwa, kulethwa igebengu thiwa aziphathe azingene ngenkani. Suka. Suka. Kusasa uLosithathu ngizobe ngikhona eRocky Ridge, ngizobe ngisebenza. Saturday ngiyobe ngiza lapha eDamini, ngizobe ngizosebenza ngezinga eliphezulu yonke insebenzo. Saturday ofuna inamba yami 0798130260.